Hey maKristu, kunento engidlayo la phakathi. I know ukuthi khona incwadi ezafihlwayo eBhayibhelini. And izafihlwa kudala lokho singekazalwa okhokho bethu nokhokho babo bengakazalwa. Zafihla lezo ncwadi. But recently kukhona incwadi ebikhona eBhayibhelini. Khona incwadi ebikhona eBhayibhelini. Yazi ekhaya wakhona iBhayibheli yayikhona. Ngiyacabanga ukuthi uThixo uyangilandela nje ngale ndaba. Okanye uNkulunkulu uyangilandela ngalomzila. Khona incwadi enayifumana ikhona eBhayibhelini. Ngeso sikhathi nami ngakalifundi iBhayibheli. Ngeso sikhathi ngangekakholwa. Here is how I got this book. Ave ngafikelwa ngumoya owandenza umdla eBhayibhelini. Ngayithatha iBhayibheli. Ngabheka nathi Genesis. Angibheka nje isihloko seBhayibheli because amagama are interesting kum. Ngifuna nje ukubheka, yabo, balithini la. Ngamangaliswa lamagama ahluke kanga. Genesis, Exodus, Numeri, Leviticus, Joshua, Kumkani, Isaiah, Ezekiel, Joel, Habakuki, Hagayi, Yona, Daniel. Ngangifunda bazalwane. Kuyiqiniso lokubazalwane ngikushoyo. Yanipaphamisa. Mina uNkulunkulu wanginika iBhayibheli ezandleni zami. Wangenza ngayifunda. Wase ithatha yonke information eseBhayibhelini, wayi-install apha engqondweni yami. Ngaqeda nangasalifunda iBhayibheli. Uma sekufika isikhathi soba mangilifunde iBhayibheli, ngasebenzisa le information e-installed apha engqondweni yami. Ngayoyifuna pha mangifika ngisayifica. Okay. So ngazodibana nencwadi. Nginesiqiniseko salokho. And kudala ndiyisesha lencwadi ayikho. Adibana nencwadi eBhayibhelini othi igama layo incwadi kaMiya. Miya. Not incwadi kaMika, Mika. Miyeko Malaki. Khona incwadi engahlangana nayo eBhayibhelini ebhalwe Miya. Ayo ncwadi, it was so interesting. Andiyithole eBhayibhelini bazalwane. Uma sengifuna lelo Bhayibheli apha ekhaya, alisekho lelo Bhayibheli. Angilazi balashona kuphi. Akusena nkinga ke. Uma ngibheka amaBhayibheli, ngiyayifuna le ncwadi. Ayikho. That is a lattice. Ngiyayijonga le ncwadi. Ngiyabheka ayikho, ngiyakwihlomela, ayikho le ncwadi. Hayibo. Yehova nandiphambana na. I'm sure nje Jehova nandiyibonile le ncwadi lapha eBhayibhelini. And isahlele enhlizweni nami iyandidla. But angazi mangayikhuluma nabantu lonto. Ngathi banoncwadi bazalwane, incwadi ebhalwe Miya. And nangoku ingqondweni yami ndiyaphambana ndiyabila amagwebu ngaphakathi because ndiyazi ukuthi kunencwadi ebhalwe Miya. Ngifuna ukuyazi. Into endenza ngondiyifune ngoba ngisayitholi. Ngazi into endenza ndiyifune. Hey. Hayi. Yazi lento bazalwane iyandidla. Akuphelelanga lapho. eBhayibhelini ukhona istory enandisifunde encwadini kaLuka. Lapho uJesu ayobethelelwa. Uma uJesu ayobethelelwa. Yazi lento bazalwane ukuve kubila ugwebu ngaphakathi kumdemoni ngizikhuluma lezi zinto because ngisifice eBhayibhelini. Kodwa namhlanje azisekho eBhayibhelini. Uma ngifunda uJesu ayobethelelwa, uJesu apha endleleni wadibana nabafazi abebelila bemlilela. Wazothi uJesu, "Zintombi zaseJerusalema, usanungililela mina, zililele nina kunye nabantwana benu. Ngoba xa kunje kumuntu omanzi, obeke lapha nakomileyo, fine ikhona lo ndawo. Kodwa wathi mayidlula ngaphambili, wadibana nentombazana owathi igama layo nguVeronica. Le ntombazana yasula ubuso bukaYesu ngelaphu layo. Wasala umfanekiso wobuso bukaYesu kwelilapho. Kodwa lo ndawo namhlanje eBhayibhelini ayisekho. Ayifuna nencama. Awufuna wonke umlando wokubethelelwa kaJesu. Ayisekho indawo uYesu apho dibana nentombazana ekuthiwa igama layo nguVeronica eyasula ubuso bukaJesu ngelaphu layo. Wasala umfanekiso wobuso bukaJesu kwelo lapho. That is ngaba sinefoto kaJesu. Elo lapho liphi ngoku? Angifuna ukukhuluma ngalokho.
Kodwa namhlanje eBhayibhelini ayisekho loo nto, kodwa ngangiyifundile eBhayibhelini. Akuphelelanga lapho. uJesu uyahamba endleleni. Isho kahle impela iBhayibheli ukuthi uma eyobethelela wathwaliswa umnqamlezo wakhe indoda okuthiwa nguSimoni waseKirene. Khona indawo abayisusileke. Le ndoda inguSimoni waseKirene iyasindwa ngumnqamlezo kaJesu. Uthi uJesu, nyathela apho ndinyathele khona ukuze ungabuva ubunzima bale ndlela. Kodwa leyo ndawo namhlanje eBhayibhelini ayisekho. Ayisekho indawo eshoba uYesu wadibana nendoda yaseKirene wathi uJesu kuyo, nyathela apho ndinyathele khona. Ayisekho leyo ndawo. Ungalifunda ligqiba iBhayibheli. Uba ikhona ngicela unifotele, uniscreenshotele, unithumelele kule video. Ayikhangelanda incama. Akuphelelanga lapho. eBhayibhelini incwadi uJesu bethi xa ibiza uThixo angathi Thixo, bengalisebenziseli igama lithi Thixo. Ubesebenzisa igama elithi bawo. Every time uJesu ekhuluma ngoThixo besithi bawo. Kodwa namhlanje i-translations zonke in every language zithi Thixo endaweni yakubawo. uJesu wayiphambana uma isithi bawo because ubawo ngamanye amazwi uthi dad, not father, not God, dad. But namhlanje endaweni uYesu wayekade sithi bawo kubhalwe Thixo. Inoba zindawo zimbili zintathu ezinobawo, kodwa the whole conversations of Jesus asekho ezisho kanjalo. Bazalwane, ingqondo yami bazalwane iyabila, iyachapha ingqondo yami. Njengemvaba zewine ezifuna ukuqhaphuka. Ngoba niyazazi izinto ngazifinca eBhayibhelini. Kodwa kulungileke noba abantu bangazisusa zingabikho, kodwa uNkulunkulu akanakuzisusa enhlizweni yami, ngiyazazi ngazifica zikhona. And leli Bhayibheli enginalo aliyindawo bazalwane, lizohlala kum lisebenzisa lide liguge. Angisafuni ukuthenga i-translation entsha yeBhayibheli because iBhayibheli bayayitshintsha. uSathane uyangena, Antichrist ubafaka umoya wakhe, they alter iBhayibheli, they alter iBhayibheli, they alter iBhayibheli. Hey bazalwane, iyamhlukumeza uThixo leno, ndiva apha emoyeni ami mangikhuluma. Hey, niphi nithini ngale ndaba? Nina nazini okanye mina ngedwa? Hayi man.